Nginibingelele indawo ngendawo lapho nikhona emakhaya ababukeli. Wanibingelelayo uGamzo kwiGamzo TV, umfana waphansi emzimkhulu esigodini saseMyembe. Namhlanje ke bakwethu nginiphathele indaba ezishisa bhe. Njengoba nibona lapha esithombeni, uKhuzani isithombe asithule kwinkundla zokuxhumana lesi. Kahle kahle bekuwumbukiso lapho ebehamba eyozethula khona kwabakwabuthelezi eyocela uxolo ngesenzo asenza sokulingisela umntwana waphinda ngene. Nakho lapha kwakade kufuna ukubhenguka umsindo endlunkulu kubekwa inkosi yamaZulu. Lapha ke wabonakala elingisela umntwana kwaphinda ngene lapho ayikhuza khona uSimakade ethi hlala phansi wena. Manje kwabe sekuvela namahemeheme ukuthi ke uKhuzani ngeke asakwazi ukuba aqasheke emcimbini ye-IFP ngoba wenza isenzo esibi kakhulu ngokulingisela umntwana ekhuza esimo esasisibi ngalo liyahlobo. Ngabe ke mbukeli emakhaya kuthini ukuphawula kwakho? Isenzo esihle yini lesi esenziwe uKhuzani? Abanye omaskandi kumele basithathe yini isibonelo kuye ngokuhamba ayozehlisa lapho khona enyathele khona amakhono? Sizwile ke lapha bakwethu noma singazi ukuthi inkulumo igcine iphetha ngakuthini, kepha sizwile amalunga akwabuthelezi ebalula ukuthi ayamdlala uKhuzani umntwana wawo, awasiboni isidingo sokuthi angangamxolela uma efika ezehlisa kuwona. Awuthuleke umbono wakho nawe lapho kwi-comment section, esokucela ukuthi ukwenze futhi ukuthi ulike leyo video bese uyasubscribe ukuze uzokwazi ukuthola indaba eziningi ezishisayo lapho kwiGamzo TV. Okunye esikucelayo ke bakwethu, upresse ne-notification button ukuze uma kukhona ivideo engenayo uzokwazi ukuyibona ngokukhulu ukushesha, indaba zifike kuwe zisashisa ungayitholi seyibanda. Sibonge ke bakwethu, uyabonga umfoka Gamete. Nisale kahle emakhaya, sobonana nje ngekudala ngoba niyazi nani indaba zihlezi ziphuma ngapha nangapha.